Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesithemba nezingane zithemba siyaxoxa guys. Ngithemba futhi ukuthi mhlambe ukhona ozoba nolwazi lalokho engizokubuza nozosicacisela ngoba kumayelana nesintu nesizulu namasiko. Nobaba uMsebeko-ke njengoba elethe isithembu lapha kumabonakude kuMzansi Magic. Kwaba-ke nenhloso enye ukuthi khona sizokufunda. Nakho-ke guys lapha ku-episode 16 season 7 uthando nesithembu. Sewukhona futhi ku-Showmax. Kukhona abake babuza before. Ukhona manje season 7 ku-Showmax. Siku-episode 16 nayo into engeke ngayibuza ekuqaleni. Indaba yamakhosikazi nezindlu because bakhona abaziyo ukuthi izindlu ngesizulu zime kanjani nabantu abadala nokuningi kongenayo. Ubaba uMseleko mayefika eMsamo uthi bazoba abakwenzayo yena noSibindi. So ukhuluma nabantu abadala ukuthi kunomnyakazo abazowenza njengoba bengale noMasawulu bembikele lokhu ukuthi kwenzeka kuzoba nesimo esikanje. Ngiyibuzile ke lento before guys ngathi ubaba uMseleko ekhuluma lapha eMsamo uyambala yini uMasawulu noma akambali because wagcina kwilobolo. Bengifisa ukwazi nje ngingakakutholi ku TV show ukuthi uyambala yini. Sibonile ku-episode 16 la ubaba uMseleko eguqe khona noSibindi bekhuluma nabantu abadala bekhuluma indaba yokuthi bazonyakaza. Njengoba-ke kuqhubeka-ke kuba nomnyakazo khona la asho khona noMasawulu bembekele le ndaba. Kungena lapha-ke izindlu. Njengoba eMsamo uMasawulu uyavela. Kuma-interviews futhi ubaba uMseleko uyakhuluma ngoMasawulu. Makuzongena season 7 kube nepost ayenze ngoMasawulu. Kuhluke kanjani-ke uma uMasawulu engasambali indlu yakhe? Yini le enza ukuthi asale ukubala indlu ngoba kusho ukuthi manje embala eMsamo ube unkosikazi ophelele kaMseleko noma ikhona la engidida khona guys. Angithi manje sitshela ukuthi ku season 1 uMayeni ungena abe u-second wife ngendlela esibabona ngayo. Kodwa kahle u-third wife. Uma sebekhuluma ngezindlu angithi njengamanje mabekhuluma ngezindlu bakhuluma ngokukhona. uMasawulu ukhishelwe inkomo kaMseleko ngicabanga kanjalo. Why indlu yakhe ingasabalwa? Ngoba la sifika khona manje sifika la sokuwukuthi noLwandle noSibindi sebenejeni ethinta abantu abadala. Mabekhuluma nabantu abadala noMasawulu khona. Why indlu yaMasawulu ingekho engxoxweni nakuma meetings? Noma yimo wrong? Ngoba phela manje uma ekhona angithi isizulu asinayo isizulu mhlawumbe indlela engazi ngayo ayikho into edlulile. Ogogo bengekho kodwa ikhona indlu kagogo. Ugogo mhlawumbe udlule emhlabeni kudala kodwa ikhona indlu kagogo. Kukhona la kuthiwa khona kagogo, khona kuthiwa la kamkhulu. Nakhona eMsamo kusokhulunywa nabantu abaphambili abangekho physical. Why ke indlu yaMasawulu ithule makune meeting noma mhlambe kwenzakala negazi ngicela ngenze ngi-understand abazwayo noma abayizwayo lento engiyibuzayo ukuthi bambala kuphi before bengitshela ukuthi mhlambe uyasala kuma meeting nakuma conversations ngoba wagcina ngokulobola mhlambe ngokwendlela ababala ngayo ukube ushade njengoMayeni noMacebe ngabe kukhona izu number 2 nendlu yakhe kusho ukuthi indlu yesibili kube kaMayeni ebe unumber 3 uMayeni. Kwizingxoxo lezi eziphathelene nesintu ngoba yonke into ekhulunywayo esilandela ngeshow uMasawulu akekho kodwa ukhona. Noma yimi ke wrong lento engiyishoyo ayizwakali kahle. Kodwa lapha eMsamo angithi kusendlini yabantu abadala. Njengoba la sebehlanganiswa khona ukukhulunywa nempepho. Okusho ukuthi nonkosikazi nomama obekhona ekhaya ikhona indlu yakhe. Angazi guys noma ngisho ngendlela ezwakalayo noma ngendlela engazwakali.
Ngilandelisa nokuthi angithi uMseleku ufika nokuthi lokhu akwenza ngesithembu ugcina inqubompilo le yesithembu nesintu nesizulu, noma-ke ku-modern kuyindlela yakhe. Ngoba indlu kagogo ikhona kodwa ugogo akasekho, uyabona? Kamkhulu ukhona kodwa umkhulu akekho. Nalaphaya phansi mase bekhuluma emsamo bakhuluma noMasawulu ngoba ekhona, okusho ukuthi indlu yakhe nayo ikhona. Ngisazolinda-ke kazi ngoba le ndaba inde lesiqalayo, kunalezi zinto engithanda ukuyibuza nje ey'phathelene nesintu ngokuvela laphaya kuthando nesithembu. Ne-understanding yami ukuthi uma ngiye ngilalele izinto ey'khulunywa ngesiZulu, kwisiZulu ayikho into esele ngemuva nokukhohliwe ongathi bakukhohliwe noma kubalulekile. Yingakho kuMasawulu ngezingxoxo ngimfaka as number 2. uMayeni abe unumber 3 elandela uMasawulu, ngoba manje umndeni angithi othe ugcina isintu. Manikhumbula nala benza khona umcimbi ka-Abo uMhlonyane, wathi uMseleku okubalulekile ukwenza lezi zinto ngeqiniso or le mcimbi ngeqiniso. Lithini-ke iqiniso lendlu ya number 2? Noma kusele ukuthi inyongo ayikho kaMseleku, yingakho-ke kulezi ngxoxo esala ngaphandle, kodwa mayesekhuluma emsamo uyamfaka. Noma yingoba engabanga nabo abantwana okwenzakalani, angazi guys, ngiyadideka kuleyo ndawo. Into eyenza ukuthi ngidideke yingoba uMseleku ugcina isintu. Cha, ngimzwile kuma-interviews amaningi ukuthi le yesithembu nje ufuna uthatha le yanto ukuthi asibuyele emuva, uletha yona, kodwa kuney'khala ey'ningi. And-ke uma kuvela lezi y'khala ila ngithanda ukuthi ngifake imibuzo khona. Angisenzeli-ke mina ukuthola impendulo, ngenzela nabanye, mhlampe nabanye bathi kwenzeka kanjani, ngoba phela uma uMasawulu ewunumber 2, indlu yaMayeni iyindlu yesithathu kulezi zindlu-ke nizoyibala, okusekuzoba ukuthi eqalayo ekaMacele, kulandele ekaMasawulu, kulandele eyaMayeni, kulandele eyaMakhomalo, kugcine eyaMangwabe. Kahle kahle shuthi uMangwabe uwife number 5 ngokwesintu, ngoba isintu akekho esimshiya ngaphandle, uphakathi ephila nongasekho emhlabeni. Isintu sisho njalo, ingakho kuthiwa abaphambili abadala. Right guys, noma ngi-wrong? Ngiyabonga nge-support, sisazoqhubeka nale ndaba ngoba nginemibuzo eminingi engithanda ukuyibuza-ke, ukuze sithole ulwazi, sifundisane kwezinye izinto. Angisho ukuthi kujulile, ngiyabuza guys ngoba nakho kune-TV show esilethele khona, ningaze mhlampe nibe nemizwa etheni. No, thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.